Inhloso yami mina nawe ukuphila impilo efudumele, ukuphila impilo enesizinda, athe fika amasizini ngazi ukuthi mina nawe sizindile asindawo. Hey mina nawe. Hawu mama, iyona cross lebuyenza incane kanje. Bese incane baba into eyishodayo. Phela baba sekuya last ukudla. Angisho ke njalo ukuthi ukudla beqeda ondaba kayikhonjwa ke. Awu kahle bakhuzwayo. Baba ngiqinisile. Lagcina nini ublock itholisela le ekhaya? Hayibo. Amabelani manje la? Hey. Amabelani lawo ngisendela wona manje. Sorry. Ngisendela umuntu wrong. Ubani obuthi umsendela lento le? And why umsendela lento? Awulenje. Fika ngisendela amabele qedwe ngiblock. Dlamini, ubani lokusendela amabele? Hey, angimazi mama. Uyazi ngithe ngisathi ngiyambuza ukuthi ubani wena wenzani wafelwa ngiblock. Awuthi ngiwabona? Uwadilithile kungakawa save kwaswa ngiblock. So usho ukuthi wena baba kunomuntu ovele wakuthumelela amabele nje sithubeni? Hey, uthi wrong number mesho. Abanye abantu bathola ama-calls from ama-wrong number. Nina Dlamini nithola amabele. Hayi bandla. Ngingathini ba? Phela thina sazalwa simbethe. Iyakujabulisa baba lento yamabele. Aya cha mama ingijabulisa kancane. Abenjani? Ha? Mama. Ngizocela ukuthi ngingawuphenduli lo mbuzo. Ngisaphuthuma la kaBucks ubefuna ngimkhandele ikade. Everyone has their own morning routine. Lately, I start my day with a couple of trades on Pocket Broker. I check the charts, test simple strategies. It takes about 10 to 15 minutes, but it helps me get into the rhythm of the day and even earn a little. Let me show you how it's done in practice. Here's the charts. I'm opening a trade, and there it is, a successful trade. And the best part, Pocket Broker truly lives out to its name. It's pocket-sized platform that's always with me. I can open it on my phone while I'm on the go, or at home on my laptop. No restrictions. All you need is an internet connection. You can trade anytime, anywhere. Let me show you how easy it is to add it to your home screen. Tap share, add to home screen, and the icon appears instantly. And for Android users, there's also an app available on App Store. The platform is intuitive with built-in tips and tutorials for beginners. Plus, withdrawals are commission-free in the currency that's most convenient for you. Everything fast and simple. Also, don't forget to follow our official Instagram page. There you will find updates, trading tips, and learning content. I'll leave the link under the video. This is perfect if you value freedom and mobility. Everything is right there on your phone. Hey, Mahew, uzothenga noma uzolokhulumana nalesingisi sakho la? Hey, mana kancane. Click the link in the description. Use promo code SKETCHMATE2 to get 100% on your first deposit.
Awu, Bucks. Yini mfowethu, ustress wayini kangaka? Hayi, angistresswa yilutho. Awu. Pho wamincanga mfowethu. Hayi, angimincanga. Oh, Schwab. Mana Dlamini, uzubona ukuthi ngimincile nje. Ubuyibukana izinqa zami. Awu hayi, kahle bona Bucks bengidlalela. Dlamini udlala ngezinqa zami. Hayi, hey, Bucks. Angayiyeki lento yokushaya abantu futhi. Ngadlala Dlamini, nambe ngizincokolela. Man, ubuthe ufuna ngikhandela iketela. Liphi? Oh, hayi, lila ngaphakathi. Bengizocela ulikhandele khona la endlini ngaphakathi ngoba i-extension anginayo. Ah, okay. Ngiyakuthemba njalo Dlamini. Dlamini ngiyakuthemba. Awu, kahle bo Bucks. Yini sengingayintshontsha la endlini? Oh, bamfoqo. Hawu, hey. Amadoda aphuma kothenga igrosa. Impela andasidinga ngasizo lomuntu kanti asikwelede umuntu. And sisale nanoshintsho oyifanga yabo nje ngicela ngiyothenga iPhone and akekho umuntu ozongilawula. Mahewu, musu kumosha imali. Think about your future. Think about your future. Wasuba phezulu ngisesingaka manje. Awu lamadoda. Hey, Bucks. Ketela lakho linyalelwe i-element. Kufanele uthenge enje element kuze lilunge. Oh, hayi uyazi ngicabangile. Hayi, kulungile madoda. Mahewu, asanda. Dlamini ubazwile, right? Yeah, hayi ngibazwile. Kuhle-ke kodwa ukubona amadoda enenqubekela phambili. Man, apha amakhadi sidlala igame yodwa before ngihambe ngemsebenzini. Oh, akhona la ngaphakathi. Ngikukushaye. Ngicabanga uDlamini uzwele. Yeah, usizwile. But asishongo igama lamuntu and I'm sure akanayo isho kusibesisho bona. Yeah, thina besikhulumela nje. Andibona noma kuzo abayikhipha kuthina. It's not the round way around. Yeah. Hey, yazi namanje mengicabanga le nto yabo mpukane ngisacasuka. We baba phuthuma ozobona impukane isindwe isipuni. Hayibo, ngempela. Hayi, uyaphi Mahewu? Hawu, nami ngifuna ukubona impukane isindwa isipuni. Hayi no, ubaba kuphela kumele ayibone. Hawu, ngobani? Yini ithi ayicela ukubona uyena specifically? Mahewu, hlala phansi mfethu. Akhumpukane esindwa isipuni. Uyadla uDlamini ngiyambona nangi. Azi makhuzwayo, ukuba ushilo nje uSudlamini angangena endlini ayodla, bese ngesisi umcela. Silambile. Yazini Mahewu dog. Asamsotho serice. Mahewu, ungakhali dog. Sekudlulile. Si-independent manje. Asisebenzi kusasa. Siphuza ibhodlela lezithukuthuku zethu. We are cruising nicely. And the economy is doing wonderfully. Ah,
Mapentshisi. Sondela la ushaya Steve. Hayi namhlanje madoda ngiyaphuthuma mhlawumbe kusasa. Namanga usabuzodwa uzothetha. Emapasika uselentoni impondini? Mapasika unuka ijiki man. Ezodwa andasela mina. Awu, uMapasika wasethatha isiXhosa ngoku. Yena nithini? Nazongijwayela kabi mina. Awu, kwami Mapasika, siyancokola. Okay. Hayibo, mapentshisi mfethu wenzani? Yenza nje. Shaba fana ngijwayelana. Eza kushaya zodwa masifika endlini. Uthini wena? Uthubana enzenjani? Uthini? Uthini? Dlamini. Wathula abantu bebulalana ngenduku. Hayi. Kwesinye isikhathi Bucks kufanele uwayeka amadoda. Abhekane nemiphumela einqumo zawo. Baba. Baka wadliwa umuntu. Hayi ngeke baba wena uhlezi uwina njalo kule game hayi. Asihlanda amakhadi baba mhlawumbe noma sidlale noma isigungu. Hayi awungeke ke mina makhuzana. Ngeke mina mama ngidlale isigungu. Igame lakho nama udliwe khona thiwa umeet. Ngibe ngindoda. Hayi. Hayi bo baba. Kwabagcinana noMahewu noMaxwell. Yazi angisahlangani nabo ngisho endleleni. Hey, kade wabagcina wemama. Ngabagcina ngenkathi uMapentshisi sebashaya ngale ngesandla. Wee. Hayibo, wemama. Uyazi umdunge lo wasemsebenzini ubese invite wenza imicimbi lokukhulisa ingane yakhe yentombazane. Ngathi hayi angazi noma sizozana ngisazokhuluma nomama. Hawu baba. Enza ubone phela Nkosi yami sihambe. Hawu ufuna ukuya mama? Hawu baba ene. Hayi ke ngizomtshela ukuthi siyezana. Hawu uyaphi manje mama? Baba ngiyalungisa nje izinto soyiziqoka. Hayi mama. Umcimbi uzoba khona emva kwamasonto amabili ezayo. Oh. Yazi mina bengithi kunamhlanje. Simbona wadlamela. Yebo Mapentshisi. Mapentshisi. Hey we baba, thiwa njalo ngalezi ikhathi uloke ehlenyuka unqanuka lapha endlini kaZodwa. Hayibo. Uyithatha aphi manje leyo nto mama? Hayibo phela we baba bayakhuluma omakhelwane. But izingane zaZodwa azimfuni nala hambe khona, zimbiza ngeluza. Awu. Wakubike bolokho. Uyazini mama? Mhlambe hambe uyobheka ukuthi zikhona nezinto esiwasiqoka emcimbini uma zingekho khona sizokwazi ukuthi esihambe siyothungisa ngale mali esale egrosini. Uma baba ngempela phela. Okay ngiyabuya manje. Baba asinazi ingubo asambe siyothungisa. Mama. Ngongile siyakothungisa. Inhloso yami mina nawe ukuphila impilo efudumele, ukuphila impilo enesizinda, athe fika amasizini ngazi ukuthi mina nawe sizindile asindawo. Hey mina nawe. Max the man.
Hlelo lenkosi. Max, please man. Moso ngibiza ngalo lonke igama elisepasini. Hey, angisakwazi. Unqabile these days. Ama double shift overtime. Sifuna le mali. Sifuna le mali. Sifuna ngumba. Yazi wena weird. Ingakho nje unganayo boyfriend. Well, angiyifuni. And it's not ukuthi anginayo boyfriend. I-boyfriend engenami. How? Una boyfriend? Yes, ngithukile. Kodwa so ngazo scream kangaka engathi ubona ishushu boya. Lalela. Ngiyazi bekumele kupheke mina today. But impupho ayisekho. No, buka. Ngicela uthi wena mfethu upheke rice mina ngizokwenza isoup. Hey. Yazi nakumina irice liphelile. Mina ngithi impupho isakhona ke. Ho. Mfethu uyoshaya lesihlanjwa bafethu. Umuntu enganayo ukudla. Mana Maxwell. Yakhumbula ukuthi safihla ama-emergency funds o-R100 noma yakho suka igomba. Konje, yes! Hey, yazi bese ngikhoshiwe man. Just like Dlamini said, i-plan ye-emergency ukuthi uyikhohlwe, uyikhumbule mase kune-emergency. No, akashongo njalo Dlamini. Wathi uplani we-emergency plan ukuthi ukhohle. Ukhumbule mawusune-emergency. Hey, mnganami, sayibamba zaqina. Buka nje, izophela inyanga sisanakho ukudla. And kule nyanga lesishaya ama-overtime back to back, okusho ukuthi sizohola kanconyane. Yabo nje, come month end, sobe siphila kamnandi kanjani. Yeah. Yazi nakhona kule nyanga kahle besingakhava. Ukuthi ke mina nakho ngilimazwe lento yokukhokhela isite kangwena. Hawu. Awukaqedi ukuyikhokhela? Kodwa ke ngizokwazi ukuyikhokhela this month kube yami 100% leya ndawo. Wena ubusuqedile ukuyikhokhela? Hawu, mina ngaqeda ngoJanuary. Nice. Azini, basambe siyothenga sipheke kungaze kube late mfethu. Besacela usiphe impupho lencane uAlshoni. Usiphe namanorox awu5 namazambane awu6. Hayi, ushoda u5 Mawukhipha inorox eyodwa. Uzokwana. Hayi, ikhiphi. Very inorox usawudo mixed no curry powder. Singazenzela. Hey. Izophela inyanga. Amazambane awu3 umuntu eyedwa plus nenkukhu. Hey, bengingazi ukuthi inkukhu ephila icheap kunefile. Uyazi indaba ebiza le file because uyibamba uyinqume bese ubeka amanzi uyichuthe kuthatha eside isikhathi. Yazi izinto ezishoyo ziyayenza isense. Bengithi uzoqamba amanga. Yawo lo mtshito. Kanti enye into eyenza zibiza inkukhu ezifile. It because udinga ilicense ukuthi uyibulale. And therefore laba abadayisa izinkukhu bayenyusa ukuze bakwazi ukuthi barentele ilicense yokubulala. Yabona ke, nawa ke lamanga bengiwalindele. Ngiyakutshela mfethu ivari le. Hayi. Sengilungisile igadi lakho. So right manje. Ngiyabonga Dlamini. Hey. Uyazi kuhle ukubona la madoda ekhula efunda ukuyimela njengabantu abadala. Hayi, impela. And bayibambile kuloko. Abakazi bafike bezokweleta na kayi1. So unini lo mcimbi ebenisithungisela wona Dlamini? Uphambi kwakusasa. Yabo kule insuku ezizayo umakhuza uyobelala engalele ngiyatshela. Kulungile, ngisahamba.
Zaphela izinkomo esibayeni sikawaba. Mama, shesha bo, loshiya Uber. Hayi baba sothathe enye ziningi lezi imoto. Aw, makhuza iUber mayahamba izobamba u35 emalini yami. Awe hayi. Okay ngiyeza ke baba ngiyasho ukuthi ngiyayeka lento yale route hayi. Kinjani baba? Hey, umhle mngaphi. Uyazi umhle ngazi ukuthi umuntu wasesentini. Ngempela baba. Impela. Baba, ikuphi esentini? Aya, angikwazi mama esentini kodwa ke bathi uhle semthini. Ingakho ukuthi nawe umhle ngathi umuntu wakhona. Hayi, asambe mama. Yini baba kwenze njani? Angazi yasi. Ngizongishaya uvalo mama. Lungile asambe. Ngizoshiya Uber. Okay. Iyona ke inkinga le Impela. Singani Asizelene. Asithile lesikuzela.